ngaleso sikhathi leso. Mina ngizalwe 1979. Or 1979. So babukhoza kulonyaka ongaka aba ingane awunazo noma awukho la unengane khona. Awunazo ingane. Awukaze nje kube nobudlelwane, ube nomazithandana into ezifana nalezo. Mina ngkomedlayo. Hayi ngoba manje yabona uma uzophila nomuntu esifazane. Uzogcina kubuyisela phakathi futhi. Eish. Athi irep engekho. Ungalalanga nje ukulala lanye. Avuke ekseni. Ayisike ngombese mhlambe something. Hamba ipolice station. Ungenzeni? Bese ubuyela khona futhi back. Impumelelo yami engifisayo. Okay, ngiyakholelwa kubantu abadala, ngiyakholelwa ezangomeni, ngiyakholelwa enyangeni. Kodwa abantu abadala bakithi abangizalayo njengomama njengokubonana nakubo kwababa. Ngiyacela uma beyibhekile le podcast bayiveze na. Ngoba akekho umuntu ozalwe esihlahleni. Akekho umuntu okhula ethi abazala kanabo. Kodwa mina ngayibona mina indlela engikhula ngayo. Nami ngiyabadinga abakithi, nami ngiyohlala kithi. Ngithi mangenza umsebenzi wasemathuneni ngazi khona isihlobo zakithi ezivelayo ukuthi siyamdinga vele besimfuna. Iminyaka emingaka manje ngina 40 something. Eish. Ekhaya ngazi.